Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Engathi uNaledi naye useyaqala ukuthamba kancane njengoba nje ebonakale encoma yena uSpili. So laba benuka abafisa ukuthi uyena kuNaledi noSpili bathi bengathandana, angazi ukuthi ngempela nje sekusondele lokho because uNaledi nje izenzo zakhe ey'ningi ziyakhombisa ukuthi useyaqala ukuyibona lento yaSpili ukuthi yena noSpili bangakwazi ukuthi babe i-couple, bangayenza lento. So ashoneni khona inkinga kulesi sikhathi sakho. Uma ukuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi uhamba or ushiya ususubscribe-ile ukuze ungeke phela uze uphuthelwe amavidiyo afana nalawa. So ashone khona inkinga ngimoshele isikhathi sakho. Nginomyalezo kancane. I would like to thank uSpikili benokhalaja ukuthi kade bengivotela ngingekho la eThekwini ngoba sengize ngayifikela nje uNkulunkulu akandisele ngoba kodwa ngeke uzobandisela phela. Okay everyone, nimzuleke uNaledi. Angathi naye uNaledi kodwa usidlala ngathi usho into ey'ningi. 1 minute uzomqoma uSpikili, 1 minute ngeke azamqoma. No, icacisa phela girl ukuthi ufunani empilweni musa ukusenza ilima. But anyways sivala la ivideo namhlanje sibuya unqi. Really hope uzo-enjoy ivideo namhlanje. If you enjoy, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye. Nginomyalezo kancane. I would like to thank uSpikili